Wola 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 Ntwana, welcome to my channel, South African TikTok Moments. Hayi bo wezi, sawubona wekhuluma. Awukunjani wekhuluma madoda. Lalela wezi. Mina ngiyayibona icomment yakho ithi cha makukhona usisojola nalobhuti. Ngiyakuvuma Ntombi. Uyazi le comment yakho angijwayele ukwaphendula ama comment njengalawa. Ngoba ama comment nje okungibukela phansi nawo okungidelela nawo ukuziveza wena ukuthi ungcono kangakanani kunami, therefore ngeke uzukwazi wena ukujola nami ngoba angikho kwi-level yakho. Cha ngizokuncoma ke wezi ngithi cha i-makeup iyakwenzela ijustice mfowethu. Cha umuhle impela ngenxa ye-makeup. Uyabona futhi i-makeup ungasayiyeki. Ungasayiyeka mfowethu i-makeup, qhubeka nje kuloshuni wakho we-makeup nezinsipho nezinkophe nama extension. Qhubeka nje lapho mfowethu. Okwamanje ngisafuna mina ukukubona inhlobo yobuhle engidila nayo nje mengabe ngiqondene nowesifazane. Vele wena ukho kule nhlobo mina kule ngidila nayo. Le nhlobo nje ngidila nayo awukho wena zi. Qhubeka nje mfowethu uyihambele la uhamba khona uthandwe yilabo abakuthandayo. Mina awukho kule nhlobo engiyithandayo. Uyabona lo muntu ngifuna nje ukuqala kuyizolo lami. Ngihambe nawe step by step bese ngifika kwinamhlanje lami la ngikhona ke namhlanje. Njoba ngikhuluma nawe nje lo muntu engihleli naye la endlini yami engikhuluma nawe nginaye. Funa nje ngizogcina lapho ke la kwinamhlanje lami. Uyabona lesithombo sibuka la. Izolo lami leli. Lo muntu mfowethu ugezile nje waba clean. Wayigcobela uvaseline emlomeni. Akuna amashiya wadwetshiwe, akuna makeup lana, inwele ezakhe nje zemvelo, ubuhle bakhe nje bemvelo. Izolo lami ke le nje ongibona ngiboqokile nje kanje, ubengithanda nje lo sisi nginjena nje. Bekuyintombi yakwaShembeke le engayithola ivirgin inkosi yami, yangicela yathi Max mina ngiyobreakwa uwe. Nangempela ke ngayenza ijustice kule ntokazi. Mhlambe ke ungasuthi uyarobheka ukuthi haya uyiboni ngoba isondele kakhulu kuyicamera. Aka muhle seduze muhle noma ekude bakwethu. Izolo lami ke leli njoba ubona nje. Ake sisukeke kulo siye komunye. Ngesikhathi ngidila nalo bengila futhi at the same time. Uyabona nje abemvelo lobuhle akedwe lutho. Kugeziwe nje kwaba clean, kwayicotshela uvaseline emlomeni. Inwele zemvelo leziya. Inwele nje zemvelo bengigcobela nje imithi ezinwele kuphela. I mean bengithengela nje imithi ezinwele kuphela lapha. Bengingakhosteki nje la njoba ubona nala ungathi urobhekile uthi hayi muhle ngoba useduze kwecamera mhlawumbe ama filter muhle eseduze muhle kude uye lo hayi suka uyafitha inilana wezi. Ubuhle bendalo, ubuhle bemvelo. Izandla umzimba uyafana nobuso. Akukho kumpofu kakhulu okudlula okunye, akukho okukhanya kakhulu okudluleke. Wezi ungakhava inila wena. Ayibafana sihlele esitulweni esijikayo sidli iapula ngomese. Uyabona ke la ngangidli iapula ngomese lana mfowethu ngangikhahlela ushizi ke la. Angikhahle ungakhava inlana awungitshele nje insizwa eyodwa nje insizwa eyodwa ehlula uMax Makhanya ngokuqonywa. Awusuka uyabona ngaleli ilanga ke njoba ubona nje la sasiphuma ehotela lami. Sasiphuma nje kwelibhukwe yimi ihotela ngababhukela nje bobabili sahlangana ehotela sasuka ehotela sangena olwandle sasuka olwandle saphindele ehotela zayikhala ngapha ikhala ngapha ngobodwa nje ubusuku sabhuka 7 days ke la lapha elangeni hotela eThekwini laphana eNorth Beach. Bafana wenzani manje walanda bama Brazilian heke wezi buthi wenzani sawubona wekhuluma kunjani wekhuluma madoda awusuka uyabona ngigudla nawe ngo-touchline wezimfowethu ngigudla nawe nje ngo-touchline kusayiyo lentokazi
lo ayibona nje ibeka isandla phezulu komthondo kusayiyo leya kusayiyo futhi nale lokho uyibona nje isandla sisuka emthondweni kaMax awu sawubona wekhuluma kunjani uyabona ke la inamhlanje nake la inamhlanje lami ke leli ke buka yabonje lo mbhede lo ya mawucheka nje emavidweni uzoyibona leya cover yombhede inamhlanje ke leli lana ke namhlanje nake wezi hawu sawubona wekhuluma ngifuna ubone ukuthi umzimba nobuso kuyafana mfowethu akukho okukhanya kudlula okunye kuthi ubuso buyakhanya umzimba umnyama awusawubona wekhuluma izandla zifana nomzimba zifana nentamo zifana nobuso mfowethu into ediwe la ama extension ekhanda kuphela nakhona futhi sengikwenza nje manje ngoba sengiyayithandela mina yena kanandaba nayo yonke lento mina engathi wesithandwa ake uhambe phela nawe ke uyofana nezinye izingane kungaze kuthi uyachoma ngalobuhle bakho bendalo ubuhle nje bendalo bafethu njengoba amazipho la amazipho akuona okufakelwa lamashiya akuona okufakelwa inkophe mawubuka nje umlomo uyabona nje ukuthi igcotha uvaselina kuphela laphana. A few moments later. Ake ngilungise nali iphutha. Kubo bonke abantu abaphatheke kabi ngisho ke osisi laba abapostekile ngephutha la ku TikTok ebepostwa yimi kwivideo la bengiphendula khona uzi Msweli okushuthi indlela engimphendule ngayo ke ngibese ngifaka izithombe zosisithizeni engithe bayizolo lami okushuthi ke ngiye ngathandana nabo in my past so ayifikanga ke kahle kubo abanikazi beyithomba indaba bazamile ukungithola salixoxa udaba bazwakalisa ungaphatheki kahle kwabo ngabezwa ngaba understanda futhi ngase ngilibona iphutha lami and then ngiye ngenza ke njengomyalelo wabo ekutheni mase ngilibona iphutha kumele ngiyidelete leyo video leyo ebese ngenza ipublic apology njengoba ngenza nje ngiyaxolisa kakhulu kuzo intokazi lezi zonke nje ngizwakalisa ukuxolisa okukhulu ekutheni mhlambe kube nokudeleleka kwabo noma nokungcoliseka kwesithunzi sabo ngalendlela okwenzeke ngayo ngikwenza lokhu ke ngingenandaba yabantu mhlambe abazongena abangicriticize la ku comment section uma ngabe uzehlisa emaphutheni akho vele kulindele ukuthi uwena okumele ungcole njengoba nawe kade ungcolise abanye abantu ngizwakalisa okukhulu ke ukuxolisa kubo nje osisi bebonke nje nabangakwazanga ukufinyelela kimi ngiyaxolisa kubo ngiyaxolisa nje kubo bonke osisi kusukela nje kusisi sokuqala lo ovela esithombeni sokuqala kuze kuyofika ke kosisi bonke nje nakulo enginaye manje engimbize ngenamuhla lami nakuye futhi ke kunjalo nje ngixolisa ngevideo nje yonke ebese ngizwakalisa ukuduma lokukhulu ke ngalama news channels lawa ngazi noma ama news channels noma yini lokhu o KZN Space onqubeko news channel ngizwakalisa ukuduma lokukhulu nanya unqubeko lapha ubhalile irongi ke kodwa lento eyenziwe uMax la okay ke nqubeko uma ngabe ubonile uburongi bevideo uyithathelani pho uyoposta into erongi ko Facebook epageni lakho elifundwa umhlaba wonke uma ngabe into irongi mayenziwe uMax
izoba right kanjani mayisiyenziwa nguwe. Okay, ake uMax ke abone ubrongi bakhe alungise iphutha ebese beyaxolelana nabenzi nalabo abaphatheke kabi isulu. Kwenzeka kanjani ke kuwe? Uba correct yini wena? Uba right yini wena msabalalisi waleyo nto oyibonile ukuthi wrong? Why ufika uthathe into wrong uyibone ukuthi wrong kodwa uyisabalalise wrong injalo? Noma unomqondo wokuthi iba wrong kimi ngoba yenziwe yimi bese iba right kuwe msabalaliswayo? Awuziboni yini wena ukuthi uhlangene noMax ephutheni alenzile ngokuthi wena ube sewulisabalalisa libonwe abantu abalandela wena ebebengakaliboni? Yekeni lento bafowethu yokufuna ama-likes ngalendlela le engalungile kanje. Nina niyafana nezigebengu ezihambe zikhuthuza abantu, niyafana nina nezikhohlakali abadlwenguli la khona kudlwengulwa abantu besifazane benziswa isex bengavumanga. Awuhluke ngalutho ngoba le video uyicelanga kumina. Ungidlwengulile nje ukuthi uthole lo video. Uyajika noma uyibona ukuthi wrong kodwa wena uyayisabalalisa. Wena KZN Space uyicele kubani le video oyithathe wayoyisabalalisa ngalendlela? Niyafana nina nezigebengu ezihambe idlwengula nje ingane zabantu. Niyafana nina nezikhohlakali ezihambe zenza yonke imikhuba lena engalungile uyenze ngoba naku uzobenefita wena. Awunandaba ukuthi right lento yenzayo noma wrong, just because wena uzobenefita uhola imali ngama likes uzoyenza lento uzobuveza uburongi bayo ngesikhathi uyenza kodwa ubuqhubeka uyenza ngoba ufuna ukubenefita. Nizigebengu nizikhohlakale nje ngalento eniyenzayo. Sengibala nje zonke lezi zinto lezo oma news channel. Wena News 40 wathatha ivideo la ungayicelanga kumnikazi wayo oyimi, wahamba wayoyiposta epagini lakho. Sesadlula kudala isikhathi sayo. Ithe mayijika lo video yahamba yayofinyelela la kwangamelanga ukuthi ifinyelele khona. Ngajeza mina ngaleyo video leyo engapostwanga yimi, eyapostwa nguwe. Mina ivideo engayiposta only 24 hours ngasheshe ngayidelete. Wena wayithatha wayoyihlalisa epagini lakho lezindaba. Yabonwa ngisho abantu abangayibonanga ngesikhathi isapostwe yimina. Ngajeza ngenxa yephutha lakho wena News 40. Iyo lento eyenziwa onqubeko news channel bangakanani abantu ekudicileleka phansi isithunzi sabo namagama abo kodwa kungenzekanga kubanikazi bamavideo noma beyithombe kuzokwenziwa nguwe nqubeko ebese kujeza lo muntu osuke enze ivideo. Lo muntu osuke enza ivideo elibonile iphutha lakhe wayilungisa wayidelete ivideo bese isala kuwe, isalela ukuthi iyofika nala beyingakafiki khona ngesikhathi mina ngiyidelete.